Iyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela isitima samampondo baba mkhulu phakathi. Amen. Impela kunjalo. uShembe ngesikhathi efika kuleli zwe lakwaZulu kwase kukhona wona amadodana amakhosi namadodana amaqhawe asempini yaseSandlwane. Njengoba nayo inkosi yabakhwanazi uMtubatuba owayebuthwe kulo ibutho uFalaza wayezalwa yilo phela iqhawe elikhulu lakhona eSandlwana uSomkhele owayebuthwe kulo ibutho labantwana amaMboza, lapho ayibuthwe khona nabo abantwana ababengomzala bakhe oCetshwayo nabo oHamu noNdabuko noDabulamanzi nabo oZibhebhu. Ibutho lamaMboza phela kwakuyibutho labantwana bakhona eNdlunkulu, ibutho labantwana. Kodwa uSomkhele wayengena kanjani kuleli butho labantwana baseNdlunkulu? Wayengene ngaye phela uyise owuyena owaganwa khona lapha eNdlunkulu, eganwa udadewabo kaMpande okwakuthiwa uNtikile. Lokho okwenza ukuthi uSomkhele abe mkhulu khona lapha eNdlunkulu ngoba wayewumshana wenkosi uMpande, ebe umzala weSilo uCetshwayo. Waba mkhulu umsebenzi owenziwa uyena uMayanda owayewuyise wakhe uSomkhele ukuba azoganwa lapha eNdlunkulu kwaZulu, ekhande ubuhlobo begazi obaholela ukuthi uSomkhele ebe umntwana omkhulu waseNdlunkulu kwaZulu, ephinde ebe inkosi yabakhwanazi. Kanti naye uyise wenkosi uMayanda lena ezala uSomkhele okwakunguVeyane, uyena futhi owayekhande ubuhlobo obukhulu nenkosi yabaThethwa uDingiswayo, njengoba wayesebenza ngokukhulu ukuthembeka kuso isizwe sakwaMthethwa. Lokho kwaholelwa ukuthi ebe isathenjwa esikhulu sakhona waze wabekwa induna yayo inkosi uDingiswayo. Uyena phela uVeyane lona obizwa ngokuthi Nkwali yenkosi, lapho babehlonipha khona inkosi uDingiswayo ukuthi bangathi insila yenkosi, ngoba phela yena uVeyane wayeyinsila yayo inkosi uDingiswayo. Naye uVeyane akazifikelanga lapha kwaMthethwa, kodwa umkhulu wakhe okuyena owayefikile lapha ezweni lakaMthethwa esuka khona eSwazini, ehamba nabanye babahlobo bakhe bakwezinye izindlu. Ilapha bahlukana khona izigaba ezintathu laba bakhwanazi, abanye baya eDlangezwa. Labo bakhwanazi babeholwa uMdima, bese kuba khona iqembu labakhwanazi elaliholwa uMnyenyeza okuyilona elasala endaweni yakaMnqobokazi, bese kuthi leli elaliholwa uMdolomba, lona phela ongumkhulu wakhe uVelane, ilona leli elazinikela kubantu bakaMthethwa. Ngaleso sikhathi kwaMthethwa kwakusabusa inkosi uKhanya. Ilapho uMdolomba azala khona uCungele, uyena wazala uVeyane. Kwase kuzalwa uMayanda, lona phela wayeseganwe khona eNdlunkulu. Abakhwanazi base beba nobuhlobo begazi bobukhosi obubili obukhulu bakwaZulu, ubukhosi bakwaZulu nobukhosi bakwaMthethwa. Njengoba wasekuzalwe lona iqhawe uSomkhele labamba elikhulu iqhaza empini yaseSandlwana nakuzo zonke izimpi ezazibanjwa khona phela eNdlunkulu oSuthu, njengoba wayekhona nakuyo impi empini yakwaNdunu eyayibanjwe kuye uDinizulu kanye naye uZibhebhu bebhekene. Lapho uZibhebhu ayilekelelwa khona amaNgisi, washawa uZibhebhu wabaleka waze wayocasha kulo izwe labakhwanazi eMtubatuba. Ilapho-ke phela uSomkhele amjijimeza khona ngejozi, wabaleka wadlula waze wayofika enkosini yakwaMathonsi eMandeni. Njengoba sekukhona yona le nkosi eyayiyiqhawe naye phela uMtubatuba owayelokhu ehleli njalo khona eNdlunkulu, ongakaze ayilahle iNdlunkulu noma yayisidayiswe ngabantwana bakhona eNdlunkulu ababefana nabo oHamu. Inkosi uMtubatuba yayibusiseke kakhulu ngoba yiyona nkosi eyayibalwa njengenkosi eyayicebile
ukwedlula onke amakhosi ayekhona esele kwaZulu. Amakhosi amaningi phela ayengenawo umcebo ngako phela ukuthi ayibekwe ngabo ubumbuka, ungewona amakhosi oselo. Nayo inkosi yakaButhelezi yayingenye yamakhosi eyayinkulu kakhulu ngalesi sikhathi kwaZulu, enomuzi omkhulu, ifuyile kakhulu njengayo inkosi yabaKhwanazi. Inkosi yabaKhwanazi kuthiwa yayinobubele kakhulu kubantu, kangangokuthi noma kuthiwa umuntu wonile ngesenzo esithile mhlambe sokweba, kunokuba imjezisele nkonzi yayenza isimanga ngoba yayivele isigebengu lesi isixoshise ngezinkomo kanye nenkunzi yakhona ithi lo muntu wenziwe yiyo indlala, ingakho egcine enza isenzo sobugebengu. Lokho kwakumangaza abantu abaningi bakuso lesi sizwe sakwaBakhwanazi, njengoba kwakuze kubizwe ngokuthi kukwankomo kwayixoshwa. Lokho phela kwakusukela kuyo inkosi uMtubatuba eyayithi uma ihlaba inkomo ebese iyaphunyuka leyo nkomo ibaleke. Inkosi uMtubatuba yayike ithi ayiyekelwe leyo nkomo ingaxoshwa, uthathwe enye esibayeni uhlatshwe yona. Noma yake yathi ukudideka ngesikhathi ibona uShembe, kodwa ekugcineni yambona, ingako naye yayisimhlabela zona izinkomo lezi, isibona ukuthi akuyena umuntu ojwayelekile lona. Nangaso isikhathi kufanele kwakhiwe isikole sokuqala phela esasizoba khona laphayana kwelaseNatali eManzimtoti. Uhulumeni waseNatali wayithena amakhosi onke awakhiphe imali engango-25 cent kuhlanganiswe ukuze kuzokwakhiwa lesi sikole sabantu sokuqala esikhulu eManzimtoti, eyagcinwa isibizwa ngayo phela i-Adams College. Inkosi uMtubatuba yathi ngakuzwa lokho ukuthi amakhosi abhizi ayapatanisa o-25 cent okuhlanganisela isikole, yathi inkosi uMtubatuba ngoba lento inhle kuzofunda abantwana bethu nabantwana bezizwe zethu, kungani kulokhu kubanjwa kuyekwa? Yavele yakhipha ikhulu lonke lezinkomo ukuthi kwakhiwe lesi sikole. Lokhu kwakwenza ukuthi abaKhwanazi bebe nenhlanhla enkulu, njengoba uShembe eqala phela ukufika lapha kwela kwaZulu. Leya ngelosi eyayimhlangabezile yamkhomba khona lapha kwelaseMtubatuba. Ilapho-ke aqala khona, nalezi zindaba zonke bese zimpende ngokuthi ungena emizini yabantu, ambe imigodi, imisele, akhande izibaya ngaphandle kwemvume, uthatha nabantwana kanye nabafazi babantu. Zazi lokhu zisuke khona lapha kwelaseMtubatuba, lapha phela ayekade eqale khona. Ufika kwahlabisa nje na enkosini yakaMsibi. Lezi indaba zalesi sigebengu esesandile kulezi ndawo seziyaziwa, bamgade ngamehlo abovu. Ingakho nenkosi yakaMsibi yathi mayizwa ukuthi kunomuntu ongajwayelekile okhona, kanti yona yayitindele lesi sigebengu esasithatha izingane nabafazi babantu, iphekula ikhulu elizoqhatha izwe lobabamkhulu liphinde lidle nomhlaba wobabamkhulu. Njengoba babembiza ngawo wonke amagama lawa uShembe, bembiza nangokuthi uhlanya lukaBhambatha elizoketula izwe liphinde liqhathe abantu abamnyama nombuso wamaNgisi. Kodwa kwathi mase bembona kahle eduze, sebemlalele nokukhuluma kwakhe, babona ukuthi umuntu othunyiwe wasezulwini. Kodwa abanye babembuka ngamanye amehlo, nangemibono ababegcine beyibonile babethi uNkulunkulu umvelinqangi uqobo lwakhe. Liyaguqa lapho iGumkedlela Mzulu, amafutha omkhovu into mnesuka phakathi. Amen.